Sanibona nekuseni. Ngike ngabuka la endabeni izolo. Ngabuka futhi namavidiyo amaningi abantu abaningi ke sebayaphendula mayelana nendaba eyenzeke eMaponya Mall lapho kugcina sekushona khona umuntu eshiselwe emotweni. Abantu bamatekisi baclaima ukuthi abantu bama-Uber bafuna ukubakhipha erank. Ayenzi ke senze lento leyo. Labo nje abantu bama-Uber. Akubona abantu bama-Uber, akubona abantu belokhu njani ba-Bolt. Abantu bamatekisi ababhekana nabantu ababhekana nabo. I-Bolt ngeke izikwazi ukuranka. Lapho ngiyafunga ngiyakhomela. Ngeke izikwazi u-Bolt ukuranka ngoba i-Bolt ifika ithatha umuntu elokhu njeni eMaponya emuse elokishini. Mayimsuse elokishini ifika ithola i-request emkhombe ePitoli iyobe irank enene ibuyele nene eMaponya Mall yorank. Ngoba imoto ezoranka lapha nashuthi imoto enolayini oqondile. Irank isuka eMaponya Mall iye elokishini thizini. Mayisuka lokishi ibuyele eMaponya Mall iyebamba ulayini. Akubona lokhu njani leyo. Shuthi sesingayibiza ukuthi meter taxi or mhlawumbe olunye uhlobo le-mode of transport. Abangamusi ukubhiqa igama lama meter taxi bese lama Uber bese bezokwenza ubudlova badlovela abantu abaronke. Ngoba manje mase sinje lento le isiphenduka enye into. Uma ngabe bona bedila nabantu abazibiza ngokuthi abantu bama-Uber kodwa bebe rank, akubona abantu bama-Uber labo. Labo bantu aba requestwa, labo bantu labo yibona aba-approacha abagibeli. Uthi umgibeli ephuma esitoro lo muntu lo mhlawumbe uyam-approacha mthethe hayi nansi imoto imali engaka akena kumuntu we-Uber loyo. Bonke kufanele bayenza ukuthi baqinisekise ukuthi umuntu ogibelile emotweni makaveze iproof yokuthi imoto uyirequestile. Ngoba lo approachiwe ephuma esitoro noma ephuma emall ukuthi wozogibela la kumina ngizokuthatha ngikubenge imali engaka, ayikho ilokhu iproof azoyiveza ukukhombisa ukuthi lo muntu lo ukhokhile noma mhlambe urequestile ngokuthanda kwakhe. Uma ngabe bethi nje bona bafuna ukuranka, akulona iqiniso ukuthi abantu bama-Uber labo bona babhekana nezigebengu lezo. Abangahlukumeza abantu abarongi ugcina sekungena abantu abarongi entweni engahlangana nayo. Abangayenzi nje lento leyo. Ababhekana nezigebengu bona ngoba laba abantu abenza lonto leyo abathi bona bademand irank ingeke i-Uber le u-Uber u-Bolt ngeke. Phela siya urequesta phela u-Bolt. Uzobura mangabe mina ngisendaweni ekude imoto irenkile lapha nasho ngeke izinja phela lo moto leyo. Ibivule i-app. Kwa Uber urank usebenzisa i-app. Ka Bolt urank usebenzisa i-app. Uzoburanka nini? Abangahlanganisa into esingahlangana bona babhekane nezigebengu. Futhi lezi zigebengu lezi ezenza lento leyo zisuka kubona. Zisuka kubona lezi zigebengu ezenza lento leyo. Njoba sefuna ukubaphuca leya mall. Zisuka kubo. Zitrainwe yibo.